Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze emini nje. Can really Gerald Cele go to the extent of wanting a person to resign from the service because he wants to protect someone? It was very strange. I did not talk to Gerald Cele from the day. Umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uyaqhubeka nokwethula ubufakazi obufaka phakathi amagama osombusazwe nabanye abantu ke ekhomishani eholwa yijaji esalithathe kumhlala phansi uMbuyiseli Madlanga. Having regard to all of the factors, I'm satisfied that the sentence of 15 years imprisonment is appropriate. The accused is sentenced to 15 years imprisonment. Ugwetshwa iminyaka eyi-15 ebhadle ejele uSibusiso Zitha nowalahlwa ke icala lokugwaza abulala ehlekisana naye uThembekile Lihlape nowayedume ngelika PS3 Princess. Instructing attorney who is Morero and Mweketi attorneys who approached me as the counsel and they briefed me on the matter. That's why I'm here. Ummeli wombulalo uphinde habe umdlwengula uThabo Bester uadvocate Lerato Myelu usekhetheke ukuhoxa ekubeni ke ummeli wakhe lokhu kuveleke ngesikhathi kubanjwe isigcawu esandulela ukuqala kwecala elibhekene naye intombi yakhe uDokotela uNandipha Magudumane kanye ke nabanye. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDawud Phungula. Umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi usegaguleni igama lwaloyo wayengungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele ensolweni zokuxambukela ekusebenzeni kwamaphoyisa. Umkhwanazi ke uqhubeka nokwethula ubufakazi bakhe phambi kwekhomishana kaMadlanga ehlezi ekolishi eBridget Mabandla Justice ePitoli. Umkhwanazi ubesaqhubeka nokuvezela ikhomishana kaMadlanga ukuthi uBrown Mogotsi osolwa ngokusondelana kakhulu noNgqongqoshe uSenzo Mchunu unolwazi olunzulu kangakanani ngezinto ezibucayi zasemaphoyiseni okubalwa nolwazi abanalo kuqala ngokuhlakaza kophiko lwamaphoyisa olwabe lijutshelwe ukuphenya ngokubulawa koSombusazwe kwaZulu Natal. Umkhwanazi ufunde nestatement sengxoxo eyaba phakathi kaMogotsi noVusi Muziket Matlala okumanje uhamba icala enkantolo yase-Alexandra. This Matlala asking Mogotsi, and Mogotsi responded on his WhatsApp. He says they got the letter on Monday. As we speak, they are bringing all the dockets to Spear. So I'm bringing this to the commissioners. This is a person who's not in the police. He already demonstrated. He sent me the copy of the OPs and the likes a year before. And now he's talking about the dismantlement of the units and the dockets that are moving to Spear. Mogotsi already knew that it's going to happen. Njengoba ekhipha ingonyuluka phambi kwekhomishana uphinde wagagula negama lowabe engungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele amhlonze njengomunye athe uyathinteka egxambukileni kokusebenza kwamaphoyisa. Umkhwanazi ube eseluneka esithebeni lolu daba. So Cele is pursuing Khumalo to resign from the police so that he can stay away from the disciplinary case because he was appointed to deal with that case against departmentally against Gerald Khan. So Khumalo says, no, this is the approach of Cele to want me to back off. And that got me so upset, commissioners, that can really Gerald Cele go to the extent of wanting a person to resign from the service because he wants to protect someone? It was very strange. I did not talk to Gerald Cele from the day. I did not talk to him. I was very upset. It disappointed me as a person who's a former minister in the police. I was just upset. Umkhwanazi uphinde watshela ikhomishana ukuthi kunezindathelo ezinohlonze ezingene zagamanxa emshungwini wokuvikela kwezikhulu eziphezulu eziwumbimbi okungelobugebengu bokushushumbiswa kwezidakamizwa. Part of the system of protecting the drug squad, media plays part. Let me rephrase. Journalists within media houses, they are part of this. Ikhomishana kaMadlanga iyaqhubeka ekolishi iBridget Mabandla Justice ePitoli.
Kusenjalo umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uzibophezele ekusebenziseni izincomo ezizophakanyiswa yikhomishana kaMadlanga. uRamaphosa ukusho lokhu ngesikhathi nengxoxo ne-SABC ngezihloko eziningi ezibucayi ezike zaba sematheni muva nje. Njengoba isigcawu esiholwa yijaji uMbuyiseli Madlanga singena usukwini lwesithathu namhlanje, umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uzibophezele ekusebenziseni izincomo ezizophakanyiswa ekuphothulweni kwalesigcawu. When the judge gives me the report on a periodic basis, we will be able to examine that report and the recommendations that are made and act on them. So in many ways, the Madlanga Commission process is what I would call going to be quite transformative. It's going to lead to a number of changes so that the rule of law is properly consolidated in our country. uRamaphosa uphinde wacacisa ngenkulumo yakhe esuse umsindo ayenza ngesikhathi ANC nomhlangano namakhansela ayo ngomsombuluko, nalapho encome umasipala baphethwe yi-DA wathi bona benza kangcono kunabanye. We need to look at this issue in a comprehensive way or in a broader context. There's the compliance issue and there's the transformative issue. Yeah. Now when and I know that many people in the DA got very excited and said, yeah, the president said this. And from a compliance point of view, a number of them are. But from a transformation point of view, they are not really meeting the mark. uRamaphosa uphinde waveza ukuthi usanethemba lokuthi SACP izohoxa esinqumeni sayo sokungenela ukhetho lohulumeni bezindawo ngonyaka ozayo ngokuzimela. This is going to fragment our unity. It is going to weaken us, and we want the SACP to rethink this whole process. Kusenjalo umengameli uRamaphosa ukwamukele ukuvulwa kabusha kophenyo ngokushona kukaSteve Biko. Ungqongqoshe wezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo uMamluko Khubane uthi-ke lo msebenzi owenziwa-ke yikhomishana kaMadlanga eBridget Mabandla Justice College uyinkomba yokuthi bazibophezele kangakanani ekuqinisekiseni ukuthi bukhona ubulungiswa kuleli. uKhubane usho lokhu-ke emhlanganweni wohlelo-ke likahulumeni okuhloswe ngalo ukuba-ke kuvezwe ibanga eselihanjiwe kanye nokusafanele kwenziwa njengoba kulwa nobugebengu futhi-ke kuqinisekiswe-ke nokuthi bukhona ubulungiswa kuleli. What happens there in Bridget Mabandla does represent our commitment as government to clean up the rot where there is, to clean up where things are not in place in the manner that they should be, to strengthen our institutions, especially law enforcement institution. Ungqongqoshe wezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo uthi sebeke bahlala phansi babhekisisa ingqinamba okufanele bebhekane nazo kanti bakubeke eqhulwini ukuqinisekisa ukuthi izakhamuzi zakuleli zihlezi iphephile. And we looked at various areas that we needed to deal with. And we said to ourselves, part of the priorities that we've got to be able to deal with is being able to build safer communities where South Africans feel safe. Uveze njengowehlulekayo umthetho obhekela amacala obugebengu kuleli wabalula ukuthi wehluleka ukulekelele ingqinambene ezikhungethe izwe. Now another area that we have started paying attention in this area was the acknowledgement that the Criminal Procedure Act in its current format is not responding to the challenges that we are facing as a country. The South African Law Reform Commission was given a mandate to start with the research, to do an extensive review of this legislation, and it's currently having a draft bill that we are as JCPS about to process, consider, look at it. Lesithangami nabe indaba sibanjelwe eNelson Mandela Foundation eHoughton Estate eGoli. Ugwetshwe iminyaka eyi-15 ebhadle ejele yinkantolo ephakeme yaseGoli uSibusiso Zitha emva kokulahlwa yicala lokubulala uThembekile Lihlapho wayedume kakhulu ngokupheka. uZitha wazivumela yena ukuthi wambulala uLihlapho ngokumgwaza amahlandla amaningana ngoNhlaba nyakenye. Ijaji lithula isigwebo enkantolo ephakeme eGoli lithe umndeni namanje kusanzima ukwamukela ukushona kwendodakazi yawo. Ijaji lithe kufanele athole isigwebo esimfanele.
Having regard to all of the factors, I'm satisfied that the sentence of 15 years imprisonment is appropriate. The accused is sentenced to 15 years imprisonment. With regard to the aspect of possession of the firearm, the state has addressed me. The defense has not indicated what the position is with regard to Mr. Zita possessing a firearm or ammunition. Ummeli womsolwa uthi angeke athi isigwebo esikhishwe namhlanje sizokwazi ukupholisa amanxeba emndenini. Looking at all the factors that were put before the court on his behalf, we do believe that the sentence was indeed just, and we hope that it does help him rehabilitate and that he changes his ways going forward. But we do, with regard to the sentence, we are indeed happy with what has been handed down. Umndeni awenemeneze ngesigwebo esikhishiwe inkantolo uthi iminyaka e15 mincane kakhulu kunesenzo asenza. Uthi kufana nokuthi ababutholanga ubulungiswa. We're shocked and we're disappointed because effectively it means he got a buy. For me it means he was found not guilty because despite pleading guilty he got a minimum sentence. That's effectively not being found guilty. And it doesn't escape me that if there was a choice, he would have walked. So effectively he has walked. Uthi njengamanje umyalezo kubo uthi impilo yendodakazi yabo ibingenamsebenzi emehlweni ombuso. Ummeli wombulalo ophinde habe umdlwenguli uThabo Bester uadvocate Lerato Muyilwa usekhetheke ukhoxa ekubenike ummeli wakhe lokuvele ngesikhathi kubanjwe isigcawu esandulela ukuqala kwecala elibhekene naye intombi yakhe uDokotela Nandipha Magudumane kanye nabanye. Unqumo ukuhoxa ummeli kaThabo Bester nongumsolo obhekene noxhaxha lwamacala okubala kuwo ukweqa ejele. U-advocate Lerato Muyilwa uhoxa nje kuqhubeka isigcawu esandulela ukuqula kwecala kanti uBester usekwazile ukuqoka omunye ummeli osekwazile nokuzethula ngaphambi kwenkantolo. Who is the other counsel? My lady, I'm the other counsel. The other one. Welcome, sir. I'm the other counsel. My names, or my initials rather, is BMWM Minor, standing for Benjamin Mo Africa. The instructing attorney, who is Morero and Mwegeti attorneys, who approached me as the counsel, and they briefed me on the matter. That's why I'm here. Inkantolo ephakeme yaseBloemfontein beyisiyalela ummeli omusha kaBester ukuba athi ukubhunga naye kabanzi ukuze ngosuku lokuqhubeka kwecala kungabi nezihibe ezizobambezela. Thank you. The order of the court is then that the matter is postponed to the 5th of December 2025 at 9:30 in the morning for the case management hearing here in the High Court. The accused number 1 is to remain in custody. Bail has been refused. Accused number 2, sir, there was a warrant of arrest previously issued for you since you fell ill during the proceedings. Abasolwa bazogcina isitokisini kuze kube bavela ngokuzayo. Bukelisi sasiqo ezitolo kanti uMasibuya sizokuphathela uDouble team. Namhlanje kwenziwe izethulo esiceleni sebheli sikazweli phansi sikhosana nosolwa ngokubulala owabe ngunobhala jikelele wophiko lwentsha lwe-ANC uSindiso Magaqa eMzimkhulu. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi Umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uyaqhubeka nokwethula ubufakazi obufaka phakathi amagama osombusazwe nabanye abantu ekhomishaneni eholwa yijaji eselithathe komhlala phansi uMbuyiseni Madlanga. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo.
Kuzocaca mhla zingama-23 kwephezulu ukuthi ke ngabe uyayithola noma cha ibheli uZweliphansi Sikhosana obhekene necala lokubulala lo wengunobhala jikelele wophiko lwentsha kwe-ANC uSindiso Magaqa. Intatheli ke SABC uSimphiwe Makhanya ubesenkantolo. Bonke bese ngibingelela umbukeli wendaba ngalesi sikhathi impela uvelile namhlanje la enkantolo yasemzimkhulu umsolwa umnumzane uZweliphansi Sikhosana oneminyaka engama-55. Umnumzane uZweliphansi Sikhosana ke ubhekene necala lokubulala elokuzama ukubulala elokutholakala nesibhamu esingekho emthethweni aphinde futhi ke abhekane necala lokuzama ke ukuvimba ukusebenza kwengalo yomthetho. Lokhu kumalungana ke nokubulawa kwaloyo ngumholi wophiko lwentsha le-ANC omnumzane uSindiso Magaqa. Okwenzekile ke namhlanje inkantolo ngaphakathi ukuthi abameli ke kanye nalabo abamele umbuso bebenza izethulo zabo zokugcina malungana ke nesicelo sakhe sebhayili asifakile kuyona lenkantolo. Okuhlalukile ke namhlanje ukuthi ke ummeli wakhe umnumzane ke uSikhosana ukutshele inkantolo ukuthi ngokubona kwakhe leli cala abhekene nalo libucayi impela, kepha lokho akuyivimbi lenkantolo eyasemzimkhulu ukuthi imnikeze ibhayili ngoba phela ke akayona ingozi emphakathini futhi awekho namanye amacala ke awahambayo angababucayi, nokuthi ke futhi uma ngabe nikezwa ibhayili ngeke aze azame ukugwema ukuthi ke aphinde abuyele ke lapha enkantolo uma ngabe ke icala lakhe seliqhubeka. Umbuso ke ngakolunye uhlangothi uyasiphikisa isicelo sakhe sebhayili umnumzane uSikhosana. Wona ke umbuso ubalula udaba lokuthi cha umnumzane uSikhosana akayena umsolwa othembekile, ngaba kushoyo ke ukuthi ubufakazi bakhe bethulile ngaphakathi la enkantolo ngesikhathi efaka isicelo sakhe sebhayili butshengisa ngokusobala ukuthi akathembekile futhi ke uzozama na kanjani ukuthi ke aphazamise uphenyo malungana ke nalo leli cala elibucayi. Undunankulu waseGauteng uPanyazele Sofu uzwakalise ukukhathazeka ngokwanda kwemijondolo egcwele abokufika kuleli. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu uThembi Simelane uthi kumnyango wakhe wenza ke okusemandleni ukuthi kube nohlelo oluzolawula inqubo yokufaka kwezicelo zezindlu zomxhaso ukuze kulawuleke ukwanda kwemijondolo. Kunokukhathazeka sekuphanyiswa undunankulu waseGauteng uPanyazele Sofu malungana nokwanda kwemijondolo egcwele abantu bokufika ngokungemthetho ezweni lonke. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu uThembi Simelane unabe kabanzi ngezinhlelo umnyango nazo ukuqeda nyanga lokhu. Currently we have got over 4,075 informal settlements. And this is a worrying trend, and we've done assisting both provinces and municipalities through our agency HDA with the assessment. One, so that we could know. Two, so that in the main we could try and gauge who exactly is a resident. Usimelane uphinde wathi okunye okukhathazayo okuvezwe uhulumeni nomasipala ukuthi kunzima ukukhipha abantu abadla umhlaba ngokungemthetho ngenxa yezindaba ezithinta umthetho. We've introduced what we call the PI Act. It comes out of a court judgment actually, which is a piece of legislation which deals with prevention of illegal evictions. Usimelane uthi kunezinhlelo ezahlukene ezisungulwe yilo mnyango ukugwema ukushiswa kwemijondolo nokubulawa kwabantu. We've made strides now in terms of making sure that we get the land back, including assisting municipalities and provinces with demolition. Usimelane uthi bazophinde balekelele nomasipala ukususa lemijondolo ezifundazweni kuphinde kusungulwe nohlelo ozobheka zonke izinqubo zokufaka kwezicelo zezindlu zomxhaso ohlelweni. Uhulumeni wasesifundazweni KwaZulu-Natal wethula uhlelo ahlose ngalo ukunqanda izigameko zodlame ezokuhlukumeza ngokocansi kanye ke nezamaqembu ezigelekeqe ezikoleni kusoke isifundazwe eKwaZulu-Natal. Zingaphezulu kuka-2,300 izigameko zodlame ezibandakanya nezidakamiso nokuhlukunyezwa ngokocansi ezibikwe ezikoleni zesifundazwe kusukela ngoJanuwari unyaka odlule. Cishe emasontweni amabili edlule kwazwe abafundi abahlanu esikoleni esiseThekwini nokuyisigameko ekusolakala ukuthi sebenenhlese yokucwasa ngokwebala. Kumiswe abafundi abane kulesi gameko. Umnyango wezokuphepha esifundazweni uthi lezi gameko zenza kube nzima kakhulu ukuthi kube nozinzo esikoleni.
Kubekwe imali engango-1 million ukufaka amakhamera ezikoleni esihlonzwe njengezinobungozi. We'll do that by recruiting and capacitating student ambassadors to champion safety, dignity, and accountability in every school. The safety of our children is non-negotiable. Kubulawe othisha abane ezigamekweni ezihlukene esifundazweni ngonyaka odlule. Working together with CPF structures and other community structures, we are managing to go to school and conduct school search, because looking at the number of kids in one school, it's a lot from us coming with 1 or 2 members. Kusenjalo undunankulu wesifundazwe uthi usacabanga kabanzi ngesinyathelo azokusithatha mayelana nezinsolo zokungenzi kahle ezibhekiswe kowengamele ezemfundo esifundazweni umnumzana uSipho Hlumuka. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Mugeli, usale kahle.